Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele ukuphila nokaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. ABC lethulu somqulu wezokhetho kwethulwe ingqalazinda yamanzi ehlalankosi kanti uzokwakhiwa isiteshi samaphoyisa eMarine Hill. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Qembu le-ABC namuhla libambe kumcimbi wokwethula kasomqulu wezethembiso zokhetho okumcimbi obubanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Leli qembu kuleli sonto libe nesithangami nabezindaba laveza ukuthi lisamile ekutheni lifuna isifundazwe saKwaZulu-Natal kubeke isizwe esizimele ukuze sizokwazi ukuhlonipheka nokuvikela umlando kanye nomnotho. Namhlanje iqembu ABC lethula somqulu walo wezethembiso njengoba kubhekwa okhethweni ngenyanga kaMeyi kuwona lo nyaka. Umphakathi nabalandeli baleli qembu bebegcwele phama at the station ngaseduze kwaseDurban station okuyila khona bebekade bezothamela inkulumo kaMengameli waleli qembu. Ziningi izinto ethe zahlaluka kulosomqulu kodwa sinayeke la uMengameli waleli qembu uPhilani Mavundla uzosichazela kabanzi ngezinye zezinto kodwa okunye kwakho Mavundla esifisa ukuthola iloko ukuthi usomqulu wayi-ABC wona uhluke ngani kwamanye amaqembu. Sibonge sibingelele nakubalaleli emakhaya. Cha umehluko usomqulu wethu okokuqala uthi izwe lakwaZulu aliphume eSouth Africa. Izwe laseSouth Africa asitshelwa nje amaqiniso kodwa okusalayo izwe liseyinkingeni zemali kuphelile ngalo eqinisweni. Ngakho ke sithi bese ngiyona ingxenye yokumoshwa kwalezi imali beyimoshwa uhulumeni kaNC. Esikusho sithi sifuna ukuyiqalela umbuso wethu kowamaZulu wakwaZulu okokuqala isihluke ngakho lokho. Okwesibili iqiniso elithi sikholela ukuthi umhlaba kwaZulu unabantu abanele ukuthi ungaba yizwe ngokwalo. AmaZulu eSouth Africa awu16 million. Ngakho ke sithi izwe lakaZulu lingayimela libe yizwe futhi akukho esingenakho esishoda ngakho. Sinakho konke sikudingayo njengezwe. Into esingenayo i-power station kuphela ukuthi asinankinga into engabenzekile isikhathi esingangonyaka singaphelele. Nolwandleke luthi olu 580 kilometers ubude balo asazi ukuthi ubani odobo official olwandle lethu. Esikushoyo kusithi uma ngabe izwe lakaZulu liphuma eSouth Africa sizobe sesikwazi lokho kodwa nje mangahlubheka lapha emfuleni uthukela unamanzi athathwa lapha hanjiswa shonke eGauteng onezwe abantu baseGauteng. Akukho ukutholwa yithini esikbenefitayo njengabantu bakaZulu. Ezinye ke zezinto ezimbalwa ezihlukile esishoyo kusomqulu wethu. Kulo mcimbi kubonala kukhona nabaholi bendabuko kodwa uzokhumula ukuthi phambilini kwaba nembizo nawo kuyona le ndawo. Ziningi izinto abakhale ngazo bakuphathisa zona ekutheni makwenzeka abantu bekuvotela uthola amandla ikakhulukazi udaba labo lwenkokhelo. Kunjani ukusebenzisana kwenu nabaholi bendabuko? Asicacise lokho ukuthi iABC uma sifunda kahle imigomo yabo vele yayiqalelwe indaba yabantu bomdabu. Asikwazi ukukhuluma udaba labantu bomdabu singakhuluma umhlaba, singakhuluma amakhosi, singakhuluma isilo, singakhuluma induna. Isisekelo sokwakhiwa kweABC vele abantu bendabuko yasemzansi. Yingakho ke singakwazi ukwenza lutho singakhulumile namakhosi, singakhulumile nenduna. Owethu somqulu bokufanele siwuthule kubanikazi bezwe okwamakhosi. Hayi ukuthi sothule oqoqabeni olungenandaba nomhlaba. Nikhulume kakhulu futhi nangodaba lokushayeka komnotho, udaba lokushoda kwamathuba emsebenzi. Ngokwenu iziphi izinto ezibothi sisathelele emuva engakwazi ukulungisa zonke lezi inkinga eningizimu Afrika ebhekene nazo? Inkukhu zizodwa uma ngahle sizenze eSouth Africa ingaveli ngaphandle. Kungaqashwa abantu emaplazini abazobe benza ukudla kweinkukhu, kungaqashwa abantu abashayela ogandaganda kulinywa, kutshalwa, kuhlakula kuze kufinyelele ekuthini izinkukhu siyithuthe, sifake emaphaketheni size soyifaka esitolo lezo dayisa khona. Imisebenzi yonke leyo. Zimi kanjani ke inhlelo zokuthatha lo somqulu usuyisa emphakathini ngoba ngikholwa ukuthi khona abantu abangekho la nokuthi kungani nikhethe ungenela ukhetho esifundazweni KwaZulu-Natal nase Free State?
Izinhlelo zokuyisa usomkhulu seziqalile njengoba nje lishona namhlanje sesithulile sokuqala sikhiphe ngazo zonke ama-channel esikhipha ngawo izinto bese siyaqala sivakashela lonke ama-district njengoba ubonile nje wasila ama-district onke aseKZN abekhona iFree State ibimele iqwaqwa neLimpopo ibikhona so ke sesiyaqala-ke siyawukhipha uyaphuma kusuka namhlanje ukukhetha ukuthi simele KwaZulu neFree State ingoba yila esiyibona khona sesimeleleke kakhulu. Philani Mavundla omengameli we-ABC bekade sikhulumisana naye kulandela inkulumo yakhe kade eyethulela amalungu ayo khona la at the station eThekwini okusomqulu zethembiso zokhetho. Utebogo Smisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Umasipala wesifunda saseZululand oholwa ngemeya kuThula Sizwe Buthelezi wethula uhlelo lwamanzi kuWard 1 iMngamunde Water Reticulation. Lo mcimbi ububanjelwe esiphambanweni Sport Ground kaNongoma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal wethule izinhlelo zokufakela kwamanzi ezindaweni ezahlukene kumawadi akwaNongoma. Imeya lomasipala uThula Sizwe Buthelezi wethule lezi inhlelo nathemba ukuthi zizolekelela kakhulu ekuletheni amanzi kumphakathi wakulendawo. Silapha kwaNongoma namhlanje siwumkhandlo waseZululand ukuzokwethula iIDP nebudget kubantu bakwaNongoma ukuze bazi inhlelo esibahlelele zona ikakhulukazi mayelana namanzi. Ekseni siqale endaweni yakwaMngamunde kwaWard 3 lapho besivula khona iproject yamanzi ezophakela imizi e181 edle imali engango 16 million. Namhlanje futhi saqhubeka nohlelo sethula osonkontileka abasha abazofaka imizi e961 kuWard 2 nakuWard 5 zonke igodi zakogongolozwane nazo zonke indawo ozakhele uWard 2 noWard 5. Abantu ke bakwaNongoma bakuthakasele kakhulu ukufika kumkhandlo waseZululand. Ubuthelezi uphinde wakhala kakhulu ngohulumeni omkhulu wehlisa isabelo mali salomasipala obhekene nokuhlinzeka ngamanzi kumphakathi owakhele umasipala abahlanu. Uma ubheka imali esiyethulile namhlanje ezoqala kulonyaka weimali kaJuly 2024 incane kakhulu uma uqhathanisa nezidingo zomphakathi ngoba ibudget yethu yehle kakhulu yehla ngo254 million iya ku1.3 billion. Yize kunjalo kuyo le mali esinayo sikwazile ukuthi sethule inhlelo ezicacile wonke lamawadi awu23 njengeZululand ikakhulukazi ohlelweni lwezolimo sikwazile ukubalimela 736 hectares lapha kwaNongoma nenhlelo ezintsha ezobhekelela umphakathi nakwezenhlekelele. Amalungu omphakathi aphinde ahlomula ngezinsiza kusebenza ezahlukene ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaNongoma. Ngqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi sizoqala ukwakhiwa amaduzane ngesiteshi samaphoyisa esosiza kumphakathi wakhe Marine Hill namaphethelo eThekwini KwaZulu-Natal. Ucele usho lokho ephendula kwesikhalazo somphakathi ngesikhathi kunembizo yokulwisana nobugebengu ebikade kebanjelwe ehholo lomphakathi eDazen Hook. Isalokhu iqhubeke njalo imizamo kahulumeni yokulwisana nobugebengu omhlobonhlobo kulesi sifundazwe ikakhulukazi eThekwini. Kuleli sonto ungqongqoshe ucele ubehambele Marine Hill ukuyolalela izikhalazo zomphakathi kanye namasu okulwisana nobugebengu. Lo mphakathi ukhale kakhulu ngokungabi naso isiteshi samaphoyisa kodwa ucele uthembisa ukuthi sizokwakhiwa amaduze. I-police station yenu ke enye into ebeyishwele bekuyimali nendawo yokwakha. Itholiwe indawo yokwakha. Indawo yokwakha itholwe ngalesi stage kodwa ngaphesheya komgwaqo. Lapho wona kunendawo ehlala khona is-POP ehlala i-POP public order policy izokwakhiwa kuleyo ndawo police station eduze nakhona
angakayiboni ngqo. So ikhona indawo yokwakha izokwakhiwa itholakele. Enye into etholakele yokwakha imali. So sikhona ke zombili izinto ze-police station, imali nendawo. Manje ama-police station awakhiwa amaphoyisa. Amaphoyisa akhipha imali bese yakhiwa public works. Ningaphindele ningibuze nge-police station. I-police station anobiza ke manje u-public works, nibize uZikalala, nibize uSike Zikalala Nyamazi. Nizobuza ke i-police station ngoba indawo ikhona ikhishwe yitheli, imali ikhona ikhishwa amaphoyisa. Into esifuna ukuyibona i-police station yini gcine ngci ukuze ucele nge-police station izinto zayo zikhona. Ungqongqoshe uphinde wanxusa amaphoyisa ekutheni aqhube imikhankaso eyahlukene neyokuqoqa izigebengu eyidlaliswa umphakathi wakule ndawo lubhojozi. Sizokwenza isiqiniseko ne-CPF ilalele iministry ukuthi lama operation iministry siyasiwenza ukolanda igebengu lezidingakalayo ziyahamba noma zilele sokuya nazo iministry ukungena emzini ukuyongena emizini sihambe sibheka ama-receipt empahla zokuhlonjwa ezempilo esizokwenza lokho ministry senze isiqiniseko. Kutebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV ku-Channel 261 ngiseMarani Hill eThekwini. Ake siyitolene nebeselo sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ele-ABC lethulu somqulu wezokhetho kwethulwe ingqalasizinda yamanzi eHlalankosi kanti uzokwakhiwa isiteshi samaphoyisa eMarine Hill. Undlunkulu wesizwe sakaMpumuza eMgungundlovu maphakathi kaMthaniya uMbali Zondi usenxusa abesifazane ukuba basukume babhukule babumbane kulwisane nesihlava sokuhlukunyezwa kwabo kanye nezingane. Usho kanjena ke hambisana nosomlomo uMasipala kuMsunduzi uEunice Majola behlangane nembokodo yomphakathi wakaMpumuza beyobhunga ngendlela zokulwa nalesi sihlava. Beyiphume ngobuningi bayo imbokodo yesizwe samaMpumuza eMgungundlovu iqoka amaphinifa kwimbalabala ehlukene ehholo ngesikhathi kubhungwa ngezimo ezihlukumeza besifazane kanye nezingane. Undlunkulu wesizwe uMbali Zondi usabesimame banamandla amakhulu waphinda wanxusa ukuba kusetshenziswe amaqhinga akudala ukukhuza izimo zodlame. Uphenya isidwaba not really ukuthi uzophenya isidwaba yabona ngoba phela kodwa kuyisign umuntu wesifazane ukuthi kahle kahle futhi umuntu wesifazane unamandla. Umuntu wesifazane ngathi mayephenya isidwaba kuthule impi esuka ikhona ngaleso sikhathi esuka ivunguzela ngaleso sikhathi futhi amandla umuntu wesifazane makhulu kakhulu ngoba leyo mpi isikhathi esiningi isuka kubantu besilisa. So yena uma ezokwazi ukuthi aphenye isidwaba ngaphandle ukuthi avule umlomo ethuthulisa umuntu wesilisa bese umuntu wesilisa eyathula ukusho ukuthi amandla omuntu wesifazane makhulu ukudlula wesilisa. Owesilisa usuke elisebenzisa amandla enyama, owesifazane usuke evala umlomo nje aphenye isidwaba uthule yonke into. Usomlomo woMasipala uMsunduzi uEunice Majola uthi benza besifazane baziqaje ngokubona #swenka ngephinifa esifuna ngayo uku-emparisha omama especially basemakhaya ngoba siyazi ukuthi iphinifa liyasetshenziswa kakhulu omama behlele emakhaya. Uma umama nje uye uzezwe unesithunzi uma ufaka iphinifa, so siyalikhulisa ke asifune ligcine ekhaya iba nesithunzi nje ngisho uphuma uhamba ungaba sendaweni yala uvakashele khona, ungaba uya ethawini uyokwenza okwenzayo kodwa ungazinyenzi nje mawufaka iphinifa ungabi ngathi hayi wena you are less of a woman. Ikhansela ukhulekani Msomi
uthi bafuna ukuqwashisa abantu nsuku zonke. Sifuna ukususa le perception ekhona emphakathini nakubantu besilisa ukuthi ke ukuhlukumezeka kubantu besifazane kwenzeka kakhulu ngoDisemba njengoba sike sibone kwenziwa 16 days of activism. Ukuhlukumezeka kubantu besifazane kwenzeka every day. So uma sifuna ukulwa nesidima nokuhlukumezeka kwabantu besifazane kufanele sikulwe nsuku zonke, kufanele sikutreat ngazuthi i-event. So every day ifanele silisane nokuhlukumezeka kwabantu besifazane njengoba ngichaza nje nalapha ukuthi obaba bayahamba bayosebenza babuye emakhaya bangabanika abantu besifazane imali bangondle emakhaya. So nalokho it's another form of abuse. Ukuhlukumezeka kusho ukuthi umuntu wesifazane uyoze umshaye, but also there's emotional abuse, physical abuse umshaya, also monetary abuse le ukuthi abantu besifazane abantu besilisa bayasebenza kodwa abondli emakhaya. Ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube, Nkwampomuza eMgungundlovu. Wethula ngokusemthethweni umshini ozolekelela uma ngabe kunokucishwa kagesi ngokohlelo ka-Eskom phecelezi load shedding obizwa ngokuthi Aqua Boost endaweni yasenhlangwini High Flats ogwinoseningizimu nelikaMthaniya. Lo mshini ubuzokwethula ngenkampani yaphesheya kwezilwandle kanti ongumqondisi kuyona le nkampani eyaziwa ngokuthi Partners Relations uKhathisa uthi bakuzothula ke lo mshini emndenini eyishumi yakule ndawo entulawo ngenhloso ukuthi balekelele uma ngabe ugesi ungekho. Inkampani enkulukazi yaseMelika yethule ngokusemthethweni umshini obizwa nge-Aqua Boost ozolekelela ukuthi uma kuhambile ugesi ngokohlelo la-Eskom phecelezi load shedding. Lo mshini uzosebenza ngokuthi ufaka amanzi kanye nesipuni sikasawoti, kanti isisindo sawo sincane kakhulu ngawubamba nangesandla esisodwa. Lesivakashi ebesizothula lolu hlelo endlunkulu yakwaDlamini enhlangwini eHigh Flats uthi bazolekelela imindeni eyishumi engathathi entweni ngale mshini. So the Aqua Boost is a personal fuel cell. You can even think of it almost like a saltwater generator. Basically with mixing just a tablespoon of salt per cell plus water, you shake it a little bit and then it is able to generate power to create light and allow the ability to charge your cell phone when needed. So we see it as an opportunity to help with load shedding or even help in times of disaster where there is no power. Hope to donate 10 of the Aqua Boost units to the families right here in South Africa in a pilot program and also to gain information to see how well it is able to assist. Unkanyiso Madlala uthi ngemuva kokubona ingcindezi yokucisha kukagesi waxhumana nenkampani yaphesheya ukuze bezokuthula lolu hlelo lwe-Aqua Boost kulomphakathi. Uthi lolu hlobo lomshini ungokuqala ngqa ukwethulwa emhlabeni wonke jikelele. Abantu abaningi bahlukumezeka ngokuthi ugesi ube ungasebenzi kahle. Bana nenkinga ekuthiwa i-load shedding, uhamba isikhathi eside, abakwazi ukwenza izinto eziningi, abakwazi ukupheka sometimes abakwazi ukucharge ama-devices abo. Nje company e-develop a product called Aqua Boost ekwazi ukusiza abantu emakhaya to generate ugesi during times of load shedding. And futhi i-simplicity yakhona ukuthi nje ufaka nje amanzi nosawoti lo ohlezi khona etafuleni, sithi table salt. Mawufaka nje amanzi nosawoti then usugenerate ugesi. This is the world first personal fuel cell that has been invented emhlabeni jikelele. So ukuzwa kwethu nale product is the first time ever launched emhlabeni jikelele. Ube esechaza ngokusebenza kwalo mshini. Umshini mncane kakhulu, ungawubamba ngesandla esisodwa, weigh about 2 pounds and uthatha about a liter of water and table salt. And kulo mshini ke lona mangabe umuntu ekhaya usebenzisa uzokwazi ukuthi awu replace cha i-light for i-household donke cha, kodwa uya alleviate some of the pain. So ngamanye amazwi uyakwazi ukuthi wenze ezinye izinto obunge uzenze mangabe mhlambe ugesi usuwehlile during isikhathi load shedding. So uyakwazi ukuthi ukunika ama-light, ukhanyisa amalamba asendlini, uyakwazi ukuthi ukhanyise mhlambe imshini mafuna ukugunda, uyakwazi ukuthi ukhanyise mhlambe ucharge ama-devices akho, ama-laptop, ama-cellphone and many devices. I-limitation enawo ukuthi nje awupowerish i-fridge but kodwa mawuhlanganisa u2 then you can have more power. And le product ke is very simple, ayidingi ukuthi uyiplug odongweni or anything, ayidingi any power nje. Ngisho noma kuthiwa mhlambe nje usemahlathini noma mhlambe uyacampa or wherever you might find yourself, usebenza nje noma ikephi indawo. Lo mbiko benwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisenhlangwini High Flats.
Imeya kamasipala waseKhahlamba uVikizitha Mlotshwa uveza ukuthi kuzophela nya ukwentuleka kagesi ngaphansi kwalo masipala njengoba kufakwa izigidi eziyisithupha zamarandi esikhwameni zokufakela lo mphakathi ugesi kanye nemali ebekelwe ukuvula amathuba omsebenzi ngohlelo le-EPWP. Lokhu kusho ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokwethula kohlelo lwentuthuko edidiyelwe kuWard 2 ehholo lomphakathi eMafemfetheni. Umeya wamasipala uKhahlamba uVikizitha Mlotshwa uveza ukuba babeke eqhulwini ukulungiselwa kwemigaqo kanye nokwakhiwa kwezindlu njengoba izikhukhula ezedlule zenza umonakalo kule ndawo. Namhlanje sizela ukuzothula uhlahlomali IDP budget 24-25 financial year. Sibeke eqhulwini ukuba sakhe imigwaqo ngoba sibe nesimo esibi kakhulu semvula eziningi ingakho ke sikuhlele phambili imigwaqo nama bridge sase sihlela futhi ukuba sikwazi ukufakela abantu ugesi sekunabantu abaningi abakhile emva kokuba sesawufaka ugesi inhlelo bese kuba ukuthi sihlele ukuba sifake izindlu ngobuningi sithatha ekutheni imvula zibeningi zakuthi izindlu zabantu ngakho ke sekufanele kube nabantu abakwazi ukuhlangana ngayo yonke indlela bahlale ezindlini zeblocks engekiwe nanini. Uqhube ngokuthi khona izimali ezibekiwe esizolekelela intsha kule ndawo ngamathuba omsebenzi. Sinenhlelo eningi kakhulu zokuvula amathuba emsebenzi. Bese ngiya ngasekugcineni kwenkulumo yami senze okuningi la abantu abasha esibafaka khona. Cishe kunabantu la uKhahlamba abasha abangaphezulu kwa2000 abahlelela ukuthi bazongena bathola amathuba omsebenzi. Kanti uthi njengoba umasipala omncane ngaphansi kwesifundo uthukela basebenza ngaphansi kwemali elinganiselwa kwezigidi ezingama260 kanye nesishiyagalombili zamarandi. Umkhandlu wethu umkhandlu omncane kakhulu ngoba sisebenzela ngaphansi ka268 million imali yethu total budget yethu bese sichaza ke ngendlela ehlukene kodwa sase sibeka imali e53 million ukubhekana nengqalazizinda uqobo lwazo ukuze zenzeke ngoba siyazi ukuthi kunemali yabasebenzi amaholo abasebenzi okuyiwona abukeka ithatha imali eningi 132 million so ke kodwa kulo bese kuba nemali ye-maintenance engafika ku23 million ukuthi si-maintain ingqalazizinda esinazo bese kuba nemali yokucreator i-job creation imali engaphezulu kuka14 million ezokwazi ukuthi isakhele amathuba omsebenzi entsheni yakithi nakwabesifazane. Ngibale u1 million la kuthiwa engathi extravaganza ifako hip hop ifake yonke lemculo eminye ngaphakathi kuyona so ke iba no 11 days ihambi extravaganza ngisho youth summit yonke into iba khona kulolu hlelo le-extravaganza i-accommodated khona yonke. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eBergville. Ake sithi ishelele etolweni nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Ele-ABC lethulusa umqulu wezokhetho kwethulwe ingqalazinda yamanzi eHlalankosi kanti uzokwakhiwa isiteshi samaphoyisa eMariannhill. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale iranda kuleli ungu-18.72 kuyidola laseMelika kanti belungu 19.89 ku-euro yase-Europe lingu-23.42 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona zivale imakethe ingu-$2,395.78 ounce kuthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ingu-$89.74 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana besitayile iminwana phezulu uMamelodi Sundowns uRulani Mkwena uthi ubonga umusa kaNkulunkulu ngeinqumo zakamuva
eyivuna iqembu lakhe. Amasandawana adlulele kwandulelo lomanqamu ke-CAF Champions League ngolesihlanu eshaya i-Young Africans ase-Tanzania kuma-penalty kulandela imilenze emibili ephele zibambene ngeqanda ngapha nangapha. Nokho emlenzeni wesibili kubukeke sengathi ibhola lashaya umdlali we-Yanga uStefan Azizki laweqa kumuqa lase libuyele enkundleni kodwa igoli kalangabalwa. Ngolesibili kebusuku emidlalweni e-DStv Premiership ama-Brazilians atholeke ipenalty anqobe ngayo i-Cape Town Spurs ngegoli elilodwa eqandeni yize kubonakala sengathi uPeter Shalulile ube ngaphandle kwebhokisi ngesikhathi kewiswa ngu-Asanele Velapai. Akasibheka naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sitha ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile